njengoba sila i-workshop mangithi qala ngithela kwinsizwa lo igqoka iskipha esithi Mandeni Maskandi Experience ayisitshele kahle ukuthi yasigqoka kahle kanje kwenzakalani kana kwethu asibingelele Futhi ninjani? siyaphila qawula kithi mfethu awusethule nje ukuthi wena ubani and mfethu ubona ugqoke uMandeni Maskandi Experience kamba No futhi igama lami uNtokozo Mkhwanazi ngidabuka khona le eMandeni. Yeah so besohlangana ne-team khona la e-Music House kukhona izinto besodiscussa mayelana nendaba ye-event ezobe iseMandeni ngomhla ka-3 July. 3 July mfethu kunemcimbi kwenzakalani umcimbi okanja No futhi umcimbi kaMaskandi yabo. So into esibukile sibone indawo eningi ziyasimama because manje bakusuke kwenziwe imicimbi yamaskandi baningi abantu ababenefitayo in terms of ama-businesses nabantu ama-resources yabo. So eMandeni abengazi bekhona because asifuni uqomanga le genge ethanda umaskandi bake ngithi abathandi bamaskandi bayasupporta kakhulu yabo. So nezinto amabhizinisi besifuna ukuthi naye eMandeni ikwazi ukuthi igqame yabo. mfethu mhlambe ukusihlebela nje siyazi mhlambe ngenze ukuthi iposter ayikaphumi or isiphumile kodwa ukusihlebela ukuthi ama-artist angasabe khona kule event No futhi ama-single post ebeseqalile ukuphuma kwiletuzana kwi-page la iMandeni Maskandi Experience. Namhlanje nje ake ngithi ngo-7 i-full post ye-line up iyaphuma yabo. Yeah iyaphuma kuyobe kushube kakhulu. mfethu kuma-single post bangakhi abaphumile awusitshela yedwa noma ababili Ukhuzani khona umthandeni utencane hey baningi bhutam baningi. yana kwethu awukusimemezelela amathikithi ayimalini azothola kephi noma atholakala kephi kanjalo kanjalo No bhutam amathikithi atholakala eCompithikithi online kanti naShoprite ayatholakala wonke uShoprite netolo esemisana neShoprite. Then kuTicket Pro etolo atholakala specifically kuSpa waseMandeni yawo but online ayakwazi ukutholakala. Enye into sinama promotion aranayo mawuthenga amathikithi awu3 kuyaphezulu kaShoprite ustand a chance to win i-voucher ka2.5. Then nakanjalo kwaSpa waseMandeni abathenga amathikithi 3 kuyaphezulu bazothola i-voucher ka2.5. Ama-winners so selector kuMantel njengoba nje kuphela uJune ngomhla ka-30 so ba-selector then bethole ama-voucher. mfethu inkundla zokuxhumana banithola kanjani wena bakulandela kanjani No mina enkundleni zokuxhumana nguNtokozo Quintal then i-page le-event iMandeni Maskandi Experience. Ya bengalifollowa nje i-page because information eningi izophuma khona ya ngendaba ye-event. mfethu siyabonga kakhulu isikhathi Ngabonga kakhulu ithuba futhi. Danke ngana kwethu siyabuya khona la i-workshop uyazibona nawe ukuthi hayi abantu banemicimbi eyahlukahlukene njengamanje benza izinto ezinhle ezi-right ezithinta amaciko aphakame bakithi indawo zonke abenza umaskandi abenza i-gospel abenza i-house but zonke izinto azihambe ngohlelo.